Siyabingelela bazalwane ngeligama lenkosi yethu Jesu. Hallelujah. Sibulisa even kubazalwane abasibukela live ku Facebook ngeligama lenkosi yethu Jesu. Abazalwane ababukela amavidiyo ethu ku YouTube siyabingelela kubona. Hallelujah. Abazalwane abalalela ama-audio ethu kanye nama-podcast ngeligama lenkosi. Glory be unto Jesus. Namhlanje bazalwane sizothi Ebeneza kuze kwala inkosi nathi. Hallelujah. From January to December. Glory be unto Jesus. Sizothola ukufunda kwezwi lenkosi bazalwane ezwini lenkosi. Hallelujah. Namhlanje bengizothi this is the season of laughter. Hallelujah. Glory be unto Jesus. This is the season of laughter. Hallelujah. Sizothola ukufunda kwezwi lenkosi encwadini kaGenesis. Genesis chapter 21 verse 6. Hallelujah. Genesis chapter 21 verse 6. Isihloko sithi the birth of Isaac. Verse 6 ifundeke kanje. And Sarah declared, God has brought me laughter. All who hear about this will laugh with me. Ngesizulu ifundeke kanje. Genesis chapter 21 verse 6. Isihloko sithi ukuzalwa kuka Isaka. uSara wathi uNkulunkulu ngenzile ukuba ngihlekele bonke abakuzwayo bayakungihleka. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngicela ukufunda nakule yami. Hallelujah. Lithizwe lenkosi. Sara wathi uNkulunkulu umjabulisile ngahlelo. Bonke abakuzwayo lokhu bazojabula kanye nami. Hallelujah. This is the season of laughter. Glory be unto Jesus. Sizovala thina sonke amehlo. Baba nanti izwi lakho liyaphila Nkosi lingoqobo khuluma ngalo osukwini namhlanje bese ukhazimulisa uJesu indodana yakho. Kuphi nakuphi Nkosi la liyofinyelela khona sikhulekela ukuba lifike lenze umsebenzi lingasishisi njalo ngoba wena Nkosi awukhiphi maqeda bese kuyela kuwe livoid. In Jesus' mighty name, Lord, we pray. Thank you, Father God Almighty. Ngoba Nkosi ugcobile linamandla wokuqhula izimo zethu. Siyabonga ngalo Nkosi. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen. Hallelujah. Bazalwane uSara uke wabuza umbuzo wathi sengimdala kangaka. Usho ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ukuba ngijabule. Usho ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ukuba ngihleke na. Hallelujah. Yebazalwane la sifunda khona uthi uSara umese samukele isithembiso uJehova amphasona. Lithi iBhayibheli uthi umekhuluma uJehova ungihlekisile. uJehova kagcinanga lapho maqeda uthi uSara nabamzwayo uma ngihleka bayohleka nami. Hallelujah.
kunamhlanje bazalwane ngize nje angiphethe okuningi but ngiphethe isimemezelo sanamhlanje sithi kulesi sikhathi uJehova uzosihlekisa. This season, it is the season of laughter. Hallelujah. Mhlawumbe 2025 izinto zange zihambele kahle. Mhlawumbe 2025 impilo yakho ubone ishona phansi. Mhlawumbe 2025 uthe uyahlanganisa wabona ukuthi into zakho ayihlangani. Maybe ukhalile kakhulu kulonyaka, maybe impilo iyakushaya yakuletha down, but namhlanje ngize ukuzokutshela ukuthi uJehova uzophendula amatafula. Lokho bewucabanga ukuthi kuyogcina kunjalo, namhlanje ngizothi akuzugcina kunjalo. uJehova uzoyiguqula izinto lento bekade injalo. Namhlanje sizomemezela sikhona kwena le ndawo ukuthi namhlanje iyaguquka, namhlanje ayizukuhlala njalo, namhlanje ayizuqhubeka, namhlanje iyaqhamuka ngegama likaJesu. Nalase kuthiwe bazalwane izinto azenzeki, bazomangala babona uJehova angenelela. uJehova angenelela sizokhumbula sithe akukho kuye okungenzeki. uJehova angenelela ungenelela nakuma situations that seem impossible. uJehova ungena ey'meni la abathi abantu it is dire situations. uJehova umengenelela ungenelela esimeni la abantu sebavale khona amehlo bese uyafika phendula amatafula. Hallelujah. Maybe ucabanga ukuthi uJehova ushiyile, mhlawumbe ucabanga ukuthi uJehova nokukhuleka akakuzwa, but ngizothi kuwe namhlanje uJehova nawe. uJehova akakhohlwa ngawe, uJehova akakilibalanga. uJehova kwesinye isikhathi uyabadedela abantu bakhuluma. uJehova kwesinye isikhathi uyayidedela izimo kube ngazuthi ziyaqeda ngawe, kanti uJehova ikhona le asazoyiveza. Ngizothi singakawuqedi unyaka sesiya emaphethelweni wawo ukuthi siwugoqe, uJehova uzokusurprise ngendlela ongalindelekanga ngayo, ngoba kule season ongena kuyona zonke inyembezi ziyaqhamuka, lokhu usizi luyaphela. ungena kusikhathi la uzojabula khona. Kade ubabona bejabula, kade ubabona behleka, la ungena khona manje isikhathi la kojabula khona wena. God is with you. uNkulunkulu bazalwana ngeke azakushiye, angeke aze akubheke. Hallelujah. Abanye bethu bazalwane siyasho sithi unyaka ka-2025 kube unyaka onzima kakhulu. Hallelujah. Sithi u-2025 uye wasibamba ngamawashini, but bazalwane u-2025 noma ayiwasibonisa ama-flames ukhona uNkulunkulu. Hallelujah. Loba umshintshi ekubeni khona, he still remains a faithful God. Ngoba abanye bethu size sacabanga ukuthi ikusasa mhlamba ngeke saba ngcono, mhlambe izinto angeke zisaguquka, mhlambe izinto angeke zisashintsha, but namhlanje kubekekile emoyeni wami ukuthi ngizothi singena sikahle kahle siyatransition, kahle kahle sisuka ku-season of pain bazalwane siya ku-season of praise bazalwane. Sisuke endaweni ephansi siyaphakanyiswa sibikiswe endaweni ephakeme, la bekade sikhala khona sisuke endaweni evame ngosizi nenyembezi siya endaweni evame ngenjabulo, intokomalo kanye nemfundo
imfudumalo siyasuka from the valley bazalwane siyanyuka sinyukele esiqongweni sentaba kula kuzobonakala khona ukuthi uJehova uloke ehamba nathi noma bekubonakala ngathi sishona phansi but kuzobonakala ngoba uJehova uyasi-elevator uJehova uyasiphakamisa uJehova uzokwenza kubhekwe ngakuthina ngoba uJehova wenza izinto. Hallelujah. Glory be to Jesus. Izothi ziyashintsha izinto namhlanje ziyaguquka izinto namhlanje ngoba bazalwane uSara ukhumbule lithi iBhayibheli besemdala lithi iBhayibheli nalokhu kwakhe ebengaletha abantwana besengasenzeki lithi iBhayibheli adlule kuSara abuke umyeni wakhe abuke uAbraham athi awunkosi nenkosi yami sindala kangaka ayisekho into engenzeka uma bekade sikhuluma bese singasho sithi la bahleli khona bahlele endaweni of ukuthi there is no return they were at the point of no return but uJehova being God being a faithful God being a promise keeping God wakhumbula ithembiso zakhe lithi iBhayibheli bazalwane wabahambela wabapha ingane lithi iBhayibheli uSara samkela lesi sithembiso wathi uJehova ungihlekisile ngoba ususile ukudangala kwami ususile isedness yami waqeda wangilethela injabulo uma abantu bengibona ngihleka nabangizwayo lithi iBhayibheli wathi uSara bayohleka kunye nami bebonga ukuthi ngempela uNkulunkulu izinto angenzele zona ungenzele izinto ezinkulu. Hallelujah. Bazalwane la singena khona singena esikhathini la kungeke kube khona idelay la singena khona singena esikhathini la uJehova azogcwalisa khona umlomo wethu ngokuhleka la singena khona bazalwane sithi Nkosi siyasatshala ngenyembezi but okusijabulisayo manje ukuthi ushile ezweni lakho wathi wena Nkosi noma sitshalile ngenyembezi but ukuvuna kwethu siyovuna ngentokozo singena esikhathini sokuvuna ngentokozo lithi iBhayibheli uNkulunkulu esebuyisa isiyone emthunjweni kwayo umlomo wabo wabesugcwala ukuhleka baba nenjabulo emoyeni wabo baqeda abantu bathi uNkulunkulu ngempela ubenzela izinto ezinkulu nabo basho bathi uJehova usenzela izinto ezinkulu nathi yebazalwane sizosho njalo sizotestify of the mercy and the goodness of God sithi look what the Lord has done izolo bekade sikhala izolo bekade sishayeka izolo besinazi siyobheka kuphi izolo besinazi sothatha ini sihlanganise nani but look at us today uJehova usiguqulile udaba lwethu God is about to flip the script. Hallelujah. Glory be to God. Mfuko kuveza bazalwane ukuthi impilo ayiphelele osizini impilo ayiphelele ebuhlungwini uma kunobuhlungu uma kunama pains you must rest assured ukuthi siyadlula asihlali ebuhlungwini. Hallelujah. Yingakho obhala kahle ukuthi bazalwane uma ebhala uthi batshala ngazi inyembezi but ukufuna kwabo bavuna uthokozo. Hallelujah. After the tears comes happiness. After imvula isinile sunshine comes. Sunshine follows. Glory be to God. Isikhathi lesi sokwenza ama-reflections siyareflecta sibheke emuva. Uma sibheke emuva kusanokwenzeka ukubuka ubone ukuthi kulonyaka
kukhona la ngahamba kahle khona, kulonyaka kukhona la uye washayeka khona, kulonyaka kukhona la uye wahlukumezeka khona. But kulonyaka esizongena kuwona bazalwane, ngine phambi kwenu namhlanje ngizomemezela ukuthi izinto ziyaguquka. Things are changing. Hallelujah. Ngifuna ukuthi before uyongena uqale ulunge nawe ukuthi even myself I am changing in anticipation yalento uJehova azongenzela yona. Kusho ukuthi u2025 ngomunye unyaka, 2026 uma singena omunye unyaka, uJehova uzongenzela izinto enkulu ngoba ngihamba nezwi elithi kimina, this is the season of laughter. Langena khona ngiyahleka ngoba uJehova uzongipha izinto ezokuhlekisa. Ziningi izinto ezezafika zalimaza umoya wami, ziningi izinto ezezambeka phansi, but manje ngiyaphakama ngiyothatha ifuture yami. Manje ngiyaphakama ngiyala uJehova angibikisa khona. I go to the land of milk and honey. Akekho ozovimba, akekho ozomanda, uJehova siyaphambili. Hallelujah. Glory to God. Impilo yethu abantu basekhaya ngiyaphinda futhi ayiphileni osizini. Glory to God. It can be a dishonor ukuthi impilo yethu iphele osizini. Hallelujah. Osizini is just a passage. Siyadlula. Hallelujah. Senza njani bazalwane? Siyadlula. Glory to God. Sesabhekana nama-challenges. Uma sibhekana nama-challenges, into engifuna uyiqonde ukuthi sifana nomama obekade ase-labor ward ayozama. Uma bechaza indaba yomama oyozala neBhayibheli bazalwane lithi owesifazane oyozala unenhlungu, unepain ayizwayo. Lithi iBhayibheli while aku-labor there's pain. Lithi iBhayibheli uma sezele kulethwa ingane yakhe uyakhohlwa about the pain, maqeda bese uyajabula ngoba lokho kulethwayo akulingani, kukhulu ngokwe-value kune-pain adlule kuyona. Izothi wena sisazokhosa to 2026 izinto uJehova zokwenzela zona zinkulu kunobuhlungu odlule kubona. Lobuhlungu odlule kubona obesikhashana, lobu uJehova zokuletha kuwena uyovala inhlungu oyizwile, uyothi kwekufanele weJehova ukuba ngihlutshwe ngale ndlela engihlushwe ngayo ukuze ngazi imiso zakho. Umntwana esezelwe, umama forgets the pain and embrace joy. Glory to Jesus. Njengoba Sara bazalwane owathi ebona ukuthi indalo yakhe iyaphikisana naye, owathi ebuka imvelo yakhe wabona ukuthi akahambisana, wabona ukuthi akuvumelani, but wabamba ukuthi lo othembisile ukhonekile. Ngoba uma kunesethembiso bantwana basekhaya, ukholwa ungaboni, ukholwa izinto ingahlangani, ukholwa izinto uthi ubambaloka kuyaphuka, uthi ubambaloka kuhlangane, uthi wenza loka kuyenzeka, but uqhubeke ukholwe ukuthi lo thembisile unamandla okwazi ukwenza. Hallelujah.
kuze wafika isikhathi la athi khona uSara, uJehova ungihlekisile, uJehova ususile uhlazo lwami, uJehova ukususile ukushayeka kwami, uJehova ungenze ngaba nenjabulo. Athi nabamzwayo bayohlela nami, nabamzwayo bayobonga amandla kaNkulunkulu, ngoba kuzobonakala yebazalwane, kuzokwazeka ukuthi it was the Lord who did this. Glory to Jesus. Uma sisuke endaweni ephansi siphakama njengoba asho bhala kahle athi uJehova uyayithuthuthi impaba ngezaleni ayoyihlalisa endaweni ephezulu, ayoyihlalisa namakhosi. Kuyothi mase sihlaliswa namakhosi bese kuyafakazwa kuthiwe this is the Lord's doing. Kube bekade umuntu bengeke akwenze lokho, uJehova uyayithatha into lutho ayoyihlalisa namakhosi. uJehova uyamthatha umuntu oserayithe ayoyihlalisa endaweni ephakeme. Noma ngabheda kanjani namhlanje, noma ngaba mnyama kanjani namhlanje, thana wazi ukuthi ukhanya kuyeza. Haleluya. Kwangafuthi ungadlula ebumnyameni, kwangawadlula esimeni sakho, ukusiyeke uke ukhulume ngaloko okufunayo. Hallelujah. It does not mean the situation is not bad. It does not mean the situation is not frustrating. Uke ukhohlwe isona, but uke ukhulume izinto othanda ukuba zenzeke. Ngoba uNkulunkulu bazalwane lithe iBhayibheli encwadini kaGenesis eqaleni sedala izulu nomhlaba kwakade kumnyama. But not even once do we hear God complaining about darkness. Hallelujah. But with darkness, what? Let there be light in the darkness. Hallelujah. Let there be light in the darkness. So kuleso simo sakho udinga ukuthi wena let there be, then it shall. Glory be unto the living God. Njengezwi lenkosi bazalwane malikhuluma lithi uNkulunkulu wamenzela umusa uElizabeth, wambusisa wamahambela even ebudaleni bakhe. Ngokuba bazalwane inkosi ulibuka ngakuthina iyabheka ubuphansi bethu, iyabuka our humble state, maqeda bese isenzela umusa. Ngoba usho njalo mama kaJesu uthi Nkosi ngiyabonga ukuthi ubhekile nokubheka uphansi bencekazi yakho, mawuqeda wayenzela umusa noma wayehambela. Uthi mama kaJesu, all the nations shall call me blessed because of what you have done for me. Ngifuna ukuthi kuwe sengiqeda namhlanje izizwe nezizwe shall call you blessed because of lo uNkulunkulu akwenzayo noma zokwenzela bona kulesikhathi esingena kusona. Hallelujah. Glory to God. Amasizini ayashintsha abantwana basekhaya, amasizini ayashintsha. Laba bekade bangenako baba nako, laba bekade basemgcineni baba seqaleni, laba bekade bangabonakali bayaqala bayabonakala, laba bekade kungazuthi bashona phansi bayaqala bayaphakanyiswa, laba bekade kungazuthi abanagama bayaqala banikezwa igama. Ngoba seasons are changing, seasons are shifting, atmospheres ayaguquka. Sesingena kwesinye isikhathi lokhu uJehova abekade akuthembise wona ubambelele kuwona uzokwenza kulesi sikhathi. Angeke uzufe uJehova angayifezi ithembiso zakhe, nokuthixo akushile ezwini lakhe uzokwenza, uzofeza. Angeke ufe unjena, angeke ugcine
inyama bazobona ivulele. Laba bebakade bangawathola ama-promotion bazomangala bathole ama-promotion. Laba bebakade baphelelwa ithemba bazomangala babona ithemba libuya. Laba bebakade even amaculo abo esewaphela bazomangala. uJehova uyobapha amaculo amasha, uJehova uzobapha amahubo amasha, bayihubele inkosi bayidumise. Labo bebakade bangasana amandla bazomangala bayothola amandla amasha. Laba bebakade baphansi bazomangala babone baphakanyiswa ngoba uJehova usemsebenzini, uJehova uyasebenza. Bezothi yebazalwane segcina senqeda. This is the season of laughter. uJehova uzokurestore, uJehova uzokuhlekisa, uJehova uzokupha konke lokho bekade ucela. uJehova ngeke avume uzufike ekugcineni kwempilo yakho ungenzakalanga lutho. This is the time ukuthi impilo yakho iguquke. This is the time ukuthi izinto iphenduke empilweni yakho. Bazomangala abantu abanye bengamazuthi bakufanisa ngezinto uJehova azokwenzela zona. uJehova bazalwane uzosenzela izinto enkulu masine sinethembe size sinamgabazi sinaphakamathi nasonke. Father, we thank you. Lord, we lift your name on high. Akekho njenga nawe, mana njalo Nkosi. Thatha indima lonke. Siyabonga simakade. Ngabona konke Nkosi osenzela kona, nosazosenzela kona. Lord, we thank you even for open doors. Lord, we thank you for abundance. Lord, we thank you for blessings. Lord, we thank you for overflow. Baba siyabonga empilweni zethu kaThixo. Baba siyabonga, Baba siyabonga. Ingebe zethu zeminyaka ziyasulwa. Baba siyabonga, injabulo yethu siyayamkela egameni likaJesu waseNazaretha. Mana njalo thatha indima lonke ngiyenze phambi Nkosi phakama ngoJesu lo Nkosi yethu. Amen.